Umbhalo. Isililo samadodana kamufi ekhalela unina. Zehla izinyembezi zagcwala isifuba engathi umhlaba usanda kumduba. Lasho laguqubala emini bebade kwanyakaza amathuna. Kukhala amadodana namadodakazi efisa engathi engahlangana ehlanganisa ihlabathi lamathuna ebumbunina kabusha. Ngoba inkulu imfudumalo esenyameni eseyadliwa umuhlwa ukudlula esezikhumbulweni. Isililo samadodana kamufi ekhalela unina. Ethi sikhalela imfudumalo yezandla zakho esayigcina sisebancane kunamhlanje sifunga yona. Sikhulile namhlanje sizela abazukulu bakho awuzange ufike nakoyedwa ngephupho. Kusho ukuthi ukwenda kwakho kwelo baba mkhulu kwakwenza wakhohlwa ngathi. Isililo samadodana kanokuhlupheka ekhalela unina. Athi imfudumalo asisenayo inhlupheko ilele ebaleni lana amasimu athathwa iziphathimandla izinqolobane zasha. Sakhuleka kwaze kwacisha izibani emkhulekweni wayizolo kusihlwa. Nkosi, lokhu kungokokugcina esivivaneni sami, yizwa nokukhala kwami. Isililo samadodana kamufi ekhalela unina. Ethi noma engasavukanga kodwa kafike njalo uma kuhlanga ubumnyama afike abe yiphupho hleze lathi soduduzeka. Isililo samadodana kamufi ekhalela unina. Mhambi kwelimagade inso yenyoni efakazisayo yilokhu ingikalela kulawa hanhlamvana engwetshisayo ubude bokhalo bungibonisa isomiso okwesikhashana emva kwalokho amadlela aluhlaza ayinkomba yokuthi sibheke ekuphumuleni ukukhathala kwalamathambo asemasha kangaka kungibonisa ukuthi sonke ukufa kuyasenela singabomtshelekwana thina phakathi kokufa nokuphila kukhona mina njengesitha ngoba bekungenzeka uthi uyalala kanti namhlanje yilanga lakho lokuthi uphumelele impumelelo iyafana nokufa ngoba inokufika kakhulu ngalesikhathi nasingasayilindele ingunontandakubukwa ngoba nabe bengakuboni uhlupheka bayakwazi ukukubona uma ngabe sewuphumelela ngakho-ke ungavumeli izolo lakho likuvalele uguqula inamhlanje lakho kodwa ungenani thatha izolo lakho ulenze iphutha ufunde kulona ukuthi iphutha olenza izolo akuyona into ongabambelela kuyona futhi iphutha liyafana nesihlalo esinemlenze engaphelele akuyona into onganethezeka kuyona ngakho-ke mawubona engathi abantu osondelene nabo abakubambezelayo empilweni ukuze uphumelele phuma kubona ngoba likhulu iphutha owalenza mhlaza ngikhetha abangani wakhetha abangani qede washiya impilo ofisa ukuyiphila nabo ingakho ubone ngathi ngobude bendlela niyashiyashiyana amandla.